Akakabi sibo elithina siyamuzwa ngoba phela singabantu bakamoya kukhona besibezwa la sithi yazi lo muntu lo hey lo muntu lo uma engayeka lento ayeka lento ayenzayo abe uye something we can get siba bazalwane yebo afithi entire conference bazalwane ngathi mina ngoba kujiyani kuba wrong ukushumayela kwi conference bephuma abantu benga-achievanga into ebeyizele kwi-conference uma size kwi-conference asi-achieve something uphuma emnyango uthi angisikhaleli isikhathi sami sokuyohlala kwi-conference and uma sifika kwi-conference baba siyaphoqeleka ngaphandle bangali-understand igama elithi conference uma sifika kwi-conference kufanele sinitshele amaqiniso enjengoba enjalo abanye abantu baze befe and bazalwane lalelani ngimtshele ungajahi ukuba umashiyane ngoba awuzazi izipho ezingamashiyane yabona mina jiyani ngicindezela ngabafundisi abadumile bamikimi abafundisi bakithi abagqoka njengami bamikimi ngitshela mina mashiyane umuthi kwabanye abafundisi abangagqokile bakhuluma kabi ngomashiyane umuthi uthi yazayona bakhuluma ngabi ngomashiyane umuntu uthi uphuma emakholweni awamfuni umashiyane mina ngiyakwazi ukuba isibhamu samazayoni mina amazayoni uma ziphelele zigqoke njengoba mavudla adubule ngami phambili ahobe uma kuphela leyo nto ahambe yongibheka amasontweni akhe then you tell me ukuthi ungashumayela ujaha ukushumayela intshumayelo ey'fana nezakho. Are you going to maintain that standard of life? Because usathana uyakuyeka ngesikhathi ushumayela ezabhuti uyakuyeka ngesikhathi ushumayela usathana biza uphapha la eplatform uyakuyeka usathana bamavudla kuyeke khuluma uqele thina thina simbonile usathana simbonile singena emotini kade shumayela singenayo imali kapetrol kungena usisi acela ulift onemali muhle uyabona nje uyisilingo wayena uyisilingo nje unothando oluningi akangeni ngoba ecela ulift la unothando oluningi angalazo lenzani angena ahambe nawe la vele uzothi 1 to 2 iphethe imali ngamabomu awuyisi wona eqatha uwe kuhlakazela imali ilambu liyakhanya ngapetrol but you survived sithi siyabonga sisa shaya isivalo sithi bhaka idabukele imoto yakho ahambe nemali yakhe. You need to be a little bit lower than your standard, then uzombona uNkulunkulu ehamba nawe. Angiphinde bazalwane. You need to be just a little bit. Kube sengathi awusile ekhanda. Awuyathanda leliyazi likaPawula elithi uNkulunkulu uthathe izinto ezidelelekile ukuba thobisa izinto ezani ezinamandla. Ngithi abaseKorinte bokuqala chapter 1 akazi noma verse 15. Uthathe izinto ezidelelekile uNkulunkulu uthathe izinto enjani wavele wabayeka oklama wabayeka sisi wayongena kaMaria wathi Maria mbonile ukuthi right imisele nomjito ozoshada naye kamani ozosaba ufuna uzamngani yakho phela mina ngikhuluma ngoNkulunkulu mina ngisho uNkulunkulu ubayekile lapha ekhaya abantu kithi mina abantu bebe right benebizemihle benengane right eqoka kahle wavela wayendlini yesalwakazi wafika wakhipha umfundisi odumile osaziwe eThekwini oseshumela ama-radio kithi ngaziwa umuntu uzosala idaba noklama basala uNkulunkulu uyathanda ukusebenza ngawe but wena you need to be a little bit lower than his standard ukuze uNkulunkulu uzohamba naye akubeke ku standard is right.
uphume nje ngamabomu kuwe uphume uyabona khona kuwubulima ukuhamba ekhaya ngemoto yakho udrive yabona mkhizi udrive kusukela ekuseni ngemoto yakho nopetrol wakho udrive uhamba ushumayele awutholi lutho yakalo yabuya ekhaya izingane zikufuna isikwa ngathi kuwubulima kodwa mangibuka la uNkulunkulu angithathe khona nala sengibeke khona nala ngisakhona uyayithi umuntu mayiphetha ngithi ukuthi awazi ukuthi ngibhekephi Sebanga sakusupport Mkhize lapha. Vela bathanda ukukhokha laba ngiyabazi mina lapha. Bafuna ukukhokha laba niyayikhokha ishumi bazalwane. Siyakhuluma ngazo Mkhize noma ufuna ukubiza abanye befundiswa abaqhatha lemisonto. Phela ngiyabazi mina abantu bafuna uba uclever njani. Kuthula mina ebandleni lami ngilande wena uzokhuluma ngeshumi unele uphuma uhambe ngithi hayi ngizwile umfundisi basishini. Sekale ufuna ngibalansisa ngeverse bazalwane. Angisana sengibalansisa ngeverse. Exodus chapter 12 verse number 13 sibalansisa ngeverse. Uyeke. Exodus chapter 12 verse number 13 mangafosisi. Makhona uphethe nje. Senzela ukuthi sihighlight igazi lakuba uphawu. Mana igazi lakuba uphawu. Cela sisho bazalwane igazi lakuba uphawu. Igazi lakuba uphawu. What is a sign? No bani bazalwane. Igazi liyakuba ngamanye amagama ukuthi kudliwe siyobona ngophawu. Angeke sibahlanzise. Ngeke sisihlanza. Ukuthi kuze sibone ukuthi udlile. Cha. Kodwa uma sihamba sedlula sifika sizobona ngophawu. Igazi liyakuba okay. Ufuna ukukhuluma futhi? Igazi lakuba uphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Mana igazi luyokuba uphawu ezindlini zenu lapho nikhona. Yeah. Igazi liyakuba uphawu ezindlini zenu lapho nikhona. Okay. Igazi nimsize mzala igazi yabo bazalwane lithi iBhayibheli igazi yabona igazi Yes. liyakuba luphawu ezindlini lapho ninjani anazo maya baseKorinte bokuqala noma besibili chapter 5 elithi ngokuba lomzimba oyidokodo mawudilika 2 Corinthians chapter 5 lo ngoba lomzimba oyidokodo lesikhashana mawudilika sayisifunda kakhulu masemngcwabeni singayi understand masemqalisa ngokuba lomzimba wethu oyidokodo lesikhashana mawunjani mawudilika ngokuba igazi liyakuba ezindlini lapho ninjani asibona kanje bazalwane siyawadinga these days intombi neyimfizwa ezikholwayo ezizothi mayihamba kuhamba umntwana kaNkulunkulu. Yeah. Hallelujah. Amen. Intombi mayihamba kuhambe ini bazalwane kuhambe ini bazalwane intombi mayihamba kuhambe umntwana ngani bazalwane athi mhla umuntu athi ngizomqala ngapi basisi hey ngizomqala ngapi ngizomqalela uba hey ngizomqalela uba hayi mina ngizuyile ukuthi baba uMavundla ukhulume ngefaith bazalwane ifaith imnandi kabi endiyanyakazisa ifaith and ifaith igoqela izinto ezingaphandle kwakho kodwa wena qala ufuna uyiposition kwi-faith mhla mina ngimele noNkulunkulu mhla mina ngifunde ukuba noNkulunkulu yedwa
That was the day ngafunda ungena emotweni ngingena petrol nginganiwanga umuntu imali nginganikelelwe ngithi ngiyaye endaweni uma ngiqeda ukuphuma ngihlangane nomuntu athi Baba wachaza wabumavunde nangizozala yabona mungathi zophuma ufana nale ndlela eyona ngishiye bazathi ngimthanda kakhulu babashiyana because uvela aqonde nje straight into ayibeke nje kuyona masikuba ukubona ukuthi uyayithatha noma uyayiyeka enye into eyenza ngimthande nimzwile utheni babashiyana uthi akashumayeleni noma ake mayekhuluma ngezwi lenkosi akenzeli ukuthi sithande yena noma sihambe sebandleni lapho enye into uthi akathandi mayishumayelile aphinde sifice seshe ngoba isifice sinjalo amen Niyangizwa bazalwane ufuna ukuthi bazalwane sidlulela kule nkonzo bonke izinto eziningi kugoqiwe la phakathi ngizocela silalelane ngizocela silalelane la sizolelelana no sesinqobile la sibize lezi zipho lezi zabazalwane ezikhona la ngiyafisa abazalwane ukusho ukuthi izipho lezi ezikhona la
ngangishilo ukuthi kusuka othandweni umuntu ngiyazwa sizothanda nje izipho singabangi lento umsini umuntu athathe isipho kunezipho ezikhona la anikwazi phela ukuphala nodwa mase kuthi obaba abakhona nala eyawenza abaphala lutho ngiyangizwa bazona kunezipho ezikhona nala kugoqiwe kugoqisa into ezinhle ngiyabona nje kuhle lo ngendlela ekugoqwe ngayo ngicabanga ukuthi kunezinto ezinhle phakathi sizofunda nje silekelana ngizofunda la afunde usisi size nje kahle ngendlela ehlelekile ukuze sheshe sivale khona inkonzo futhi esengane kusafanele sidlule kona bese siyaqala bazalwane la bazalwane kunesipho lesi sibhale umsakazo abalali abajolukela imsakazo bayabelalele shuthi nje ngicabanga nesipho lesizothathwa sifike sivule kuleso station leso mhlawumbe kube sase station mawukuthi phakathi kuphume angazi ngizothina ngifuna ukusho ukuthi mhlawumbe khona ngoba ngazi khona kodwa ngicabanga mhlawumbe kuzofika kubekwe nje station kuvule kubekwe station mhlawumbe mawukuthi kunegama lami kodwa kubonakala nje nesipho saphuma kufisa kwakho sibekiwe station ayibonga inkosi le ubhale kanje la kuthiwa to Vibe FM from Harmony in Christ. Hallelujah. Kuphinde futhi bazalwane esenza ubaba Majola uyena ubaba Majola lo uyena ubaba Majola uyena ubaba Majola njalo kumuzwa kwiVibe uyena ubaba Majola Peter futhi bazalwane la to President Sima Bunda from Harmony in Christ. Phinde futhi bazalwane to Pastor MZ Mashiane from Harmony in Christ. Pastor Kize from Savannah Block. Ibhaliwe ukuthi Siyachuthuka FM from Harmony in Christ. Angazi basala noma khona mhlambe okhona. Siyachuthuka. Le ibhaliwe uBheka Mathibela from Mrs Bloss. Lena ithi Chunkindi from Du. Lena ithi Chulindo Blose from Domfuli Hlope. Lena ibhale uthi Thusis Boom from Londeka Mathibela. Tumaganto from Mathibela. Lela ithi Tumloti Ngwane from Babungwane. Tuliza Dube from Kosi. Lela ithi Tumino Mathibela from Yaman. Tusindi Mkopozi from Visokwanke Zulu. Lela ithi to Mr. Blose from Tolani Ntulakazi. Ntomfuthi Hlophe from Sambonani. Chupumlani Ntulakazi from Bale Phakathi.
Senjiwe from Bongiwe. Tusiyabonga Mkhize from Mthetho. Mango from Lu. Mango from Lu. Tupatani from KPK Keta. From Sandy. Tumamkhoza from Slema Chibela. Susembela Mkhwanazi. Magalindo. Chumagalwazi from Foot. Sihamba sikhulule
tonight.